emsakazweni Nongoma FM sinaye ke Dr. Sibusiso Ndebele esokwazi ukuthi ke sikhulume naye sizwe kabanzi ngenhloso yosuku namhlanje ukuthi kungani sila ngalokwe usuku namhlanje sinaye njengamanje wazalwa ngomhla ka17 ngoOctober ngo1948 kodwa ke futhi ke waba uminister wa Correctional Service eseva nje kakhulukazi kusukela ngo2012 kuyagena ke u2014 uphinde futhi ke wasebenza lapha ku National as a National Executive Committee ku-NEC kuyilona ke iqembu elibusayo kuyiqembu leANC since 1997 yes so ke sokwazi ukuthi sikhulume na ke sizwe ngakho ke usuku namhla Mr Ndebele asikubingelele sikwamkele emsakazweni Nongoma FM siyabingelela siyajabula ukuthi nisinikele lithu kuyintokozo kakhulu nakuthina kumsakazi Nongoma FM ukuthi ke sibe nawe xoxisane kanye nawe ngalosuku namhlanje mhlambe ukubeka isithombeni umlali ngasekhaya uyezwa sikwaceza kuningi okwenzakalayo mhlambe just to brief us ukuthi kungani sila namhlanje sikupa iminyaka e110 silo sasosuthu sakhothana saphila kanzima kakhulu ngenkathi ukuthatha kwaso sineminyaka e16 kwaba nembango emkhulu lapha kungenela amabhunu kungenela amangisi kukhona lapha ayicashe khona ehlathini kwaceza iminyaka njengaba ukuthiwa nje impela owakwazi ukuvika inhlamvu zashaya amaqabunga wasinda wayekade efihleke ecashe lapha ke baze bambamba bamphosa le ejele le esendelena esiqhingini lapho kwakukhona uNapoleon Bonaparte wase France leso siqhingi leso ke wahlala khona iminyaka u10 wathima iphuma lapho waphinda futhi wangena ubunzima obuningi kukhona izithe eziningi nasendlunkulu kwaphinde kwasuka ke indaba yomhlaba ngo1906 kuze bekhona iBambata rebellion amakhosi efuna umhlaba kuliwa abantu bevukile benqaba nento kaDompas ilento amapasi la ayitha bakhokhe imali engaka iTax ngeqhukwana khokha u14 shilling bakulwa ke lokho waba ingxenye yalokho ke base bemdimbina bambamba ngo1908 bamgweba iminyaka wabugwetshwa ngo1909 wagwetshwa waya lapha ejele eSan Helena kutheke mase kuphuma sokungena uhulumeni oqala omhlophe ngo1910 kwangena uGeneral Botha Louis Botha owayebeke bangane basizana ngesikhathi bebhekene namangisi so wamkhipha ejele ingakho thina ngenkathi ngesikhathi sami ngindunankulu ngo2008 kunesithombe lapha kune statue esikhulu lapha eThekwini eduze kwestatue sikaBotha kune statue esikhulu sakhe sayinkosi isilo sasosuthu le esithi umlomo suma umlomo wodwa suma ukhulume nansi imlomo eminingi iyavunana ngempela imlomo eminingi eyivunana ithi akusale sokuthotshelwa wona amangisi lawo kuthotshelwa wona amabhunu lawo wathi cha ngeke solwela lelizwe ingakho nje na ngo1912 ube honorary president we-African National Congress ingakho ubona no president namhlanje upresident uRamaphosa ekhona ngoba sigubha hayi nje ukuthi wayiqhawe la kwaZulu wayiqhawe leSouth Africa iyonkana waphinde futhi waba umongameli wokuhlonishwa kaKhongolose siyabona amabutho agcwele akhona la ngaphakathi ngakube mhlambe kusho ukuthini ngayi inkosi nje uDinuzulu okuyinkosi ethe yakhothama masithi transitional king sisho ukuthi inkosi eyabamba ngendlela endala yokulwa ngendlela endala yokulwa lapha sasibhekene khona sihlome nje ubona amabutho ehlome kanjena kodwa futhi sashintsha mase kuba ibhamu naye wayelapho ngekathi ibambana nje lapha na kwaNongoma njobuzwa khona ihubade belicula lapha ukuthi sangena kwaNongoma okuyimpela igibeli ihashi awu khona yabathatha ngesibhamu yawalahla phansi so wayibambe
ndawo zonke futhi mayesefika eSt Helena wathi angizuhlala ngibuka indonga zasejele waqala wafunda ukubhala wakhuluma isingisi wadlala upiano udlala yonke njengoba ubona nesilo esikhotheme manje umdlokombani uthi wayedlala kanjani upiano wakufunda konke lapho wathatha the modern ways of struggle wayibamba nazo futhi waqhubeka nazo yingakho sithi inkosi eyangamela ukubusa kwakudala nokubusa kwamanje. Kuyazwakala mhlanje nokuba thina sasingakabikho singakazalwa ngoba sizalwe manje thina ngabona 98 futhi ke usasho lokho ke uqala inkosi iqala ukubusa ineminyaka ewu16 so iqhaza lolusha luqakamba kakhulu libona kakhulu enkosi uDinuzulu. Okusho ukuthi kufanele ngempela ukuthi kube nomcimbi ofana njengalona omkhulu njengalona futhi uzohambena nawo president wesizwe ukuthi ihlonishwe ngempela inkosi. Umcimbi ke lo enqangisa ujwayelekile ekakhulukazi ke ukukhunjula kwawo amakhosi okusho ukuthi uceza nawo awumncinyana okuvakashelwa yina namhlanje. Kunjalo. Bamndebele amazwi okuphetha. Siyabonga siye lapha kwaceza izweni awusizwe sakwaNdebele futhi lesi siyabonga kakhulu ukuba lapha umcimbi uhamba kahle kakhulu kodwa ukhumbuza uthinta thina sonke uthinta abadala uthinta abendabuko uthinta intsha yazi ukuthi akukho ngeke ukwenze uneminyaka ewu16 17 18 njalo so akungakubikho ukuthi hayi ngisemncane akudlule ngobona ngisezibumnandi ayikazi sithola isikhathi sobumnandi lenkosi kodwa namhlanje isesengqondweni zethu. Okusho ukuthi konke lokho kuthumela nomyalezo ocacile kumuntu omusho ehlezi ngasekhaya ukuthi ayikho into ebalekile njengokuzazi ukuthi usukaphi ubani wena. Sibonga kakhulu Bamndebele. Kunjalo. All right, kade sikhona Bamndebele ke la emsakazweni Nongoma FM 8.3 we play you listen. Sixoxa kabanzi sibheka nje naludaba oluthinta yona inkosi yethu yakho Thama eyasebenza kanzima ilwela thina iwela mina nawe ukuthi namhlanje sikhululeke njengoba sikhululekile nje sikwazi ukuhamba ngaphambi kokuba siphatho ngaphandle ukuthi siphatho odompasi sikwazi ukuthi sihambe nje sikhululeke senze noma ngabe ikuphi sifuna ukwenza ngenhloso enkululeko.